Alright, ake ngibingelele kuphi kulabo kufinyelela khona sobuciko media. Igama lami uMelisizwe ngoba umusa wami Nomiya. Njengamanje sengila eHlokozi, sengivele ngathi ngayithela phe kwaKhansela. Kodwa ke uzoyichaza ukuthi uKhansela ubani wakabani. Nina nizobe senizwa ke sawubona Khansela. Yebo, njani yaphila? Ngiyaphila. uKhansela ubani? Khansela uZuma waka Ward 8. Wa Ward 8. Yebo. Namhlanje kusho ukuthi la sisebranchini yakho namhlanje. Yebo, ngisebranchini yami. uKhansela sesimbonile lapha sixoxa simuzwe xoxa lapha emukela abantwana siyaxolisa ukuyingenela sifike sihlalele singazanga kwena. Kodwa njengamanje esifisa ukwazi kuwena Khansela. Na umcimbi ukhona ungaka owesingaka lo mcimbi Khansela? Kule ward owesithathu la kule hall. Uwona lo mcimbi wodwa. Yes. Okay, so uKhansela mhlambe beqala ukwenza lo mcimbi bakwazi ukuhlalisana naye phansi noma mhlambe kwaba umcimbi nje ingane ezazenzela zeza Khansela sezwenzini. No, baqala bazohlala nami phansi bezocela indawo yokusebenza. So ke Khansela nakho buka kunomama bagcwele la bezile ukuzosupporta kunabantwana abazosupporta. Kunoma wami la omama abaningi bathi banezifiso ngelilanga ukuthi lo mcimbi ukhule bathola ama shelter nokuthi mhlambe bagcine sekwazi ukuthi badayisa la mhlambe benzelwa ama shelter. Ungathini nje kuloko kuphawula kwakho? Singakujabulela kakhulu ngoba uma ngabe kuukuthi kwenzeke kanje kuba khona isinkwa abasitholayo emakhaya ngakuba imisebenzi ingekho ngoba kahle kahle fanele ngabe bonke labantu kuba khona la sibashutheka khona. Siyabashutheka kuphela ukuthi asikwazi ukubashutheka bonke kodwa singasizakala nathi singakwazi ukuthi sibacelele sihambise izicelo kwamasipala nakuba ke asikwazi ukuhambisa isicelo namhlanje kuyasa kusasa sesiyaphumelela. Kodwa njengoba sebeqalile nje uhulumeni wethu bathi ufuna ukuthi aqale umuntu kube khona into ayenzayo umese emkhasi ngoba sekuyabonakala ukuthi zikhona izinto abazenzayo. Uma ngabe kuukuthi kukhona isicelo abasifisayo esifana naleso ukudlulisa kamasipala. Yebo Khansela, phansi kwe leadership yakho nangesikhathi okusona mhlambe mangathiwa uthola enye term of office ngoba siyazi vele kuzokwenzeka phela ama term of office eni mhlambe makuthiwa uyayithola ngonyaka ozayo mhlambe lo mcimbi singawubona mhlambe ungeke ehholo noma unyunyu uhambele egroundini ngaphansi kwe leadership yakho. No, ngaphansi kwe leadership yami angeke uzotholakala uhambela emagroundini. Ngeke kuze kwenzeke lokho ngoba into yethu kwi-leadership yami leadership esebenza ngokwabantu ngokwentando yabantu bonke. Akukhethwe bala lamuntu kodwa abantu mangabe kuukuthi bayeza ngaphambili bacele siyabasupporta. Khansela, kunabantwana kade bebhala umatric kumanje bayaveva bahlele emakhaya abalindele ama results mhlambe njengomama noma njengokhansela ungakhuluma ake ukhulume nje nalabo bantwana njengamanje uyaveva akazi noma uzophasa noma kuzokwenzakalani. Kuukuthi njengamanje ukuthi umntwana okade ebhala esikoleni sicela ukuthi amukele uma ngabe kuukuthi akaphumelelanga akahlisa umoya kusho ukuthi bengakabi ithuba lakhe akaphinde aqhubeke azame angaphela amandla angasho ukuthi usekhulile isikole sesiyeka phansi aqhubekele nesikole phambili ophasile aqhubeke azocela into ezoma learnership aqhubeke uhulumeni uyakwazi ukuxhasa kwezinye izinto mangabe ukuthi uzocela ufikile ngaphambili kwakhe umuntu aletha ama results akhe kamasipala umasipala wethu uba nalo uxhaso olukhulu ukuthi nje bandla ongaphasanga into ebuhlungu enziwa yingane esingayithandi ile yokuthi umuntu uthola ukuthi usiyadlengisa usephelelwa ithemba ukwazi ukuphelelwa ithemba uNkulunkulu uhleze khona ngaso sonke isikhathi upha umuntu into yakhe ngaleso sikhathi akamukele ukuthi bengakabi isikhathi sakhe sokuthi aphase uzophasa ngelilanga aqhubeke kumbe mhlawumbe uNkulunkulu akamphanga ukuthi afunde esikoleni aphase khona kodwa italent amphelona azolisebenzisa akahlale phezukwazi athobeke ahloniphe uzophumelela. Siyabonga Khansela, mhlambe kukhona amanye amazwi mhlambe ongafuna ukusipha wona ngaphambili ngalomcimbi mhlambe nokunye kwazise kunama artists othola mhlambe madala aze agcine se give up emculweni ngenxa ukuthi mhlambe awalithola usizo noma awalithola uxhaso mhlambe amazwi nje ongawapha kulezo indawo. Ukuthi nje ongaphumelelanga akangathi umuntu mengabe kuukuthi akawinanga entweni yakhe uma ngabe selahla ithemba angabe saqhubeka uma ngabe ngaphumelelanga usuke kufona la afana alungise khona ukuze aphumelele. Sinomatibhaza la kade
eperforma lapha kamasipala into zaka lezi mangabe ukuthi kuhlanganisa into osomaciko waphumelela waqhubekela phambili umanje bamnikezile nje izinto zakhe ukuthi ne akaqhubekele phambili okukhomba ukuthi nomunye ongakaphumeleli uzophumelela ukuthi nje ababekezele baqhubeke nokubambisana njengoba bebambisene bakhulisane azi umuntu ukuthi angeke uvele uwina ngokuthi kukhona okusuke kubonakala kuwena ukuthi fanele wena uqhubekele phambili ukwehlisa umoya babambisane bahloniphane baqhubekele phambili. Siyabonga kakhulu Khansela.